Alright dokotela, njengoba sesibekile engaka indaba sikhuluma usuku namhlanje. Ngiyafisa ukuthi ke sithi nje ukuphuma kancane sikhuluma indaba ethinta ukuprofeta. Ukuthi ke ukuprofeta nokuhlola kuhluka kanjani? Umsakazi ukuprofeta nokuhlola ngikubuka kwami into efanako leyo. Ethi ile gama leli elihlukile because uma ukuprofeta sokutshela inkinga zakho. Okay. Uma ukuhlolela sokutshela inkinga zakho. Ngokujwayelekile siyazi ukuthi ukuhlola sokwenza esigodlweni. Yes. Mhlambe abanye bakwenza ngokuhlukahlukana kokuyelelwa abadala babambethe. Bese ukuprofeta kwenziwe enkonzweni. Ngiyafisa ukubheka ukuthi ke uma ngathiwa mina njengamanje ngihlala eJozi kuseMpumalanga eMkhondo eBiet Retief, ngithi ke ngicela ungiprofethele noma ungihlolela lapho uyakhona ungidonsa ungibambe nje impela ngibona ukuthi cha ushaya khona. Cha umsakaza angifuni ucamanga ngeke ngithini but nje noma kuthiwa ukude engakanani isikhathi sokubamba ngoba lento i-click